Kunosisi enkundleni zokuxhumana ofuna ubulungiswa kwinkosi yamagcokama uSicebe umfakadlamini. Lo sisi uthi kunentokazi okuthiwa uNosipho Zondo esetshenziswa uSicebe engomeni. Kunengoma kaSicebe ethi mayiqala ethi hawu Sicebe mfethu. Ukhala ngokuthi lo sisi lo inkosi yamagcokama ayimnikanga lutho after isebenzise ivoice yakhe kuleyo ngoma. I see ukuthi this song has been trending and this voice kaNosipho Zondo that uSicebe ayisebenzisile kwingoma yakhe is trending and he's making money out of it, and also because ke ingoma yakhe and nan. Okungikhalisayo ukuthi uNosipho, the last time I checked, akaze athole something from this whole thing. Akaze athole nix, akaze athole focal. And I'm saying this, I think I have the right to say this, or ukuthi ngikhale, because I'm the one who posted ivideo kaNosipho. Awayekade eyiposte kuWhatsApp, mina ngayithatha ngazoyifaka la kuTikTok. And if I didn't do that, ngaba uSicebe doesn't know about this, whatever. So please correct me if I'm wrong, but bengisacela nje ukuthi ubulungiswa benzeke eSouth Africa nasemphakathini. Bengicela. Akwazi ngoma Zondo, akwazi ngoma Zondo. Mina, this is, I don't know, it's more like a collab. I don't know if he did ask for permission to use voice kaNosipho or not, but voice kaNosipho ikhona umsebenzi wakhe. So I think she deserves something. Hayi ukuthi kanjani, but something. So bengicela nje kahle kithi Sicebe mfowethu, hayi ngeke.